chapter 10 ngokukaLuka isahlukwana seshumi. Emva kwalokho inkosi yamisa abanye abangama-70 yabathumela ngababili phambi kwayo emizini nasezindaweni zonke ebizakuya kuzo yona. Yathi kubo, "Ukuvuna kukhulu, kepha izisebenzi zingcosana. Ngakho-ke nxusani inkosi yokuvuna ukuba ithumele izisebenzi ekuvuneni kwayo. Hambani, bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ningaphathi sikhwama, nayika nezicathulo, ningabingeleli muntu endleleni. Nakuyiphi indlu eningena kuyo, qalani nithi, ukuthula makube kule ndlu. Kuyakuthi uma kukhona lapho indodana yokuthula, ukuthula kwenu kohlala phezu kwayo. Kepha uma kungenjalo, kuzakubuyela kini. Hlalani kuleyo ndlu, nidle niphuze abaninika khona, ngokuba isisebenzi sifanelwe inkokhelo yaso. Ningangenisi ezindlini ngezindlu. Nakumuphi umuzi eningena kuwo benamukela, yidlani okubekwe phambi kwenu. Niphulukise abagulayo abakuwo, nithi kubo, umbuso kaNkulunkulu usondele kini. Kepha nakumuphi umuzi eningena kuwo benganamukeli, phumelani ezitiladini zawo, nithi, nothuli lomuzi wenu olunamathele ezinyaweni zethu, siyaluhlangula kini. Nokho-ke yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele. Ngithi kini, kuyakuba ngcono kwabaseSodoma ngalolo suku kunalowo muzi. Maye kuwe, Korazini! Maye kuwe, Betshayida! Ngokuba uma kwenziwe eThayi naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwe kini, makube kade yaphenduka, ihlala ngesaka nangomlotha. Kepha kuyakuba ngcono ukuba iThaya neSidoni okwahlulelweni kunakini. Nawe Kapenahumi, uyakuphakanyiselwa ezulwini na? Uyakwehliselwa eHadesi. Onizwayo nina uyangizwa mina, onalayo nina uyangala mina, ongalayo mina uyamala ongithumileyo." Babuya-ke abangama-70 ngokujabula, bathi, "Nkosi, namademoni ayasithobela ngegama lakho." Wathi kubo, "Ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nofezela, naphezu kwamandla onke esitha. Anisoze noniwa lutho. Nokho ningathokozi ngalokho ngokuthi omoya bayanithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini." Ngasona leso sikhathi wathokoza ngoMoya oNgcwele, wathi, "Ngiyabonga Baba Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokho kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda, wakwambulela izingane. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba. Akokho owazi ukuthi iNdodana ingubani, kuphela uYise, nokuthi uYise ungubani, kuphela iNdodana, nalowo iNdodana ethanda ukumambulela yena." Waphendukela abafundi bebodwa wathi, "Abusisiwe amehlo abona enikubonileyo. Ngokuba ngithi kini, baningi abaprofethi namakhosi ababethanda ukubona
enikubonileyo abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo abakuzwanga. Bheka, kwase kusukuma isazimthetho esithile samlinga sathi, "Mfundisi, ngizakwenza njani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na?" Wathi kuso, "Kulotshweni emthethweni, ufunda kanjani?" Saphendula sathi, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho, nangayo yonke ingqondo yakho, nomakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena." Wayesethi kuso, "Uphendule kahle, yenza njalo uzakuphila." Kepha sona sithanda ukuzithetha, sathi kuJesu, "Umakhelwane wami ngubani na?" UJesu waphendula wathi, "Umuntu othile wehla eJerusalema eya eJeriko, watheleka phakathi kwezigcwelegcwele, zamhlubula izingubo, zamshaya, zamuka, zamshiya umndondo nje. Kwaqabuka kwehla umphristi othile ngaleyo ndlela, wathi embona wamgwemela. Kanjalo nomLevi efika kuleyo ndawo embona, wamgwemela. Kepha umSamariya othile owayesendleleni wafika kuye wathi ukuba ambone, wamhawukela, waya kuye, wabopha amanxeba akhe, ewathela ngamafutha newayini. Wamkhwelisa esilwaneni sakhe, wamusa endlini yezihambi, wamgcina. Ngangomso wamkhipha edenariyu ababili, banika umninindlu, wathi kuye, "Mgcine. Nalokho okwelekelayo ngiyakukubuyisela kuwe ekubuyeni kwami." Ngumuphi ngokubona kwakho kulaba abathathu owaba ngumakhelwane wakhe owatheleka phakathi kwezigcwelegcwele na? Sathi, "Yilowo owamenzela isihawu." Wayesethi uJesu kuso, "Hamba wenze njalo nawe." Kwathi ekuhambeni kwabo wangena emzini othile, owesifazane othile igama lakhe nguMata. Wamamukela endlini yakhe. Wayenodadewabo othile nguMariya, owahlala ngasezinyaweni zeNkosi, walizwa izwi layo. Kepha uMata, ekhathazekile ukusebenza okuningi, waya kuye wathi, "Nkosi, awukhathaleli ukuba udadewethu ungishiyile ngisebenza ngedwa na? Ngakho yisho ukuba angisize." Kepha iNkosi yaphendula yathi, "Mata, Mata, unakekela, ukhathazeka ngezinto eziningi, kodwa inye into edingekile. uMariya ukhethe isabelo esihle, angayikuphucwa sona."